Wake wacabanga ukuthi kukhona amandla afihlekile abumba ngobunono imiphumela yempilo yakho? Kuthiwani uma isizathu sokuthi izifiso zakho ezijule kakhulu zingakazenzeki kungewona umzamo omncane kodwa kube yinto elula kakhulu futhi enamandla amakhulu? Okuthakazelisa kakhulu ukuthi lamandla akhona kuwe manje. Nokho, amaphesenti angama-99 abantu awathathi kalula, ngenxa yokuthi alula kakhulu kangangokuba abonakala sengathi akulona iqiniso. Lokhu engizokudalula akuyona nje umqondo wokukhuthaza, noma inhlanhla, noma ukuhlangana nje kwezinto. Kuyisimiso sendalo yonke. Angizange ngisiqambe, ngifunde nje ukuthi ngingasisebenzisa kanjani ukuze kungenzele inzuzo. Futhi lapho nginquma ukusilandela ngokucophelela impilo yami yashintsha ngokuphelele. Isikhathi eside, ngangikholelwa ukuthi imfihlo yempumelelo yayilele emzamweni omkhulu womzimba, ekwandiseni amahora ami okusebenza, ekuhlala ngibonisa inani lami emhlabeni. Ngangivuka njalo ekuseni ngiqinisekile ukuthi uma nje ngenza okwengeziwe, uma ngizikhandla kuze kube ukuphela kwamandla, okuthile kuzogcina kushintsha. Kodwa lapho ngicindezela kakhulu, yilapho ngangizizwa ngikhinyabezeka kakhulu. Kwakungathi umhlaba wawungalaleli, kungathi akukho engatshala kukho amandla ami okwaluveza imiphumela. Kwangaleso sikhathi lapho ngabamba iqiniso elaqondisa kabusha inkambo yempilo yami ngokuphelele, umhlaba awusabeli kulokho okwenzayo, usabela kulokho oyikho, kulokho okukhiphayo ngamandla, kulokho okuzwayo ngaphakathi enhliziyweni yakho. Konke okukhona kungamandla, futhi wonke umcabango, wonke umuzwa, nayo yonke inkolelo oyibambelele kudlulisa imvamisa eyingqayizivele. Futhi leyo mvamisa iyona uzibuthe wangempela wempilo yakho. Ngaqaphela ukuthi impilo yami yayiyisibuko esiqondile sezithombe nemizwa engangiyitshala engqondweni yami, ngisho noma ngangikholelwa ukuthi ngisabela nje ezimweni. Lapho uphila uzizwa untula, wesaba, udumazekile, noma unqikaza, indalo ayikubambi lokho okufunayo, isabela kumandla akho okhiphayo. Futhi nakuba kungase kubonakale kungalungile, yisona kanye isibopho. Kufana nokushuna umsakazo, uma ufuna ukuzwa umculo weklasi, awukwazi ukushiya ishayela esiteshini somculo werock. Kufanele ushunele kumvamisa oyifunayo. Isimiso esifanayo sisebenza empilweni. Uma udlulisa amandla okungeneliseki, awukwazi ukuheha ukuthula. Uma udlulisa amandla okuntuleka, awukwazi ukuheha inala. Kumane kuyindaba yokuhambisana. Cabanga ukuthi kangaki uvuke osukwini olubi, futhi konke kubonakala kuhamba kabi. Uphuza isikhathi, umgwaqo umile, isimo sabantu sibonakala simuncu, futhi kungazelelwe lonke usuku lubonakala sengathi lukuhlela okubi. Akulona ithuba nje. Kungamandla owakhipha lapho uvuka, abuyela kuwe njengezinto ezihlangenwe nazo. Kodwa okuphambene nakho kuyiqiniso. Kukhona izinsuku lapho uzizwa ukhululekile, uphephile, ubonga, futhi konke kubonakala kuhamba kalula. Abantu abanomusa baphambukela endleleni yakho, imibono iphuma ngaphandle kwesizathu, amathuba avela ngaphandle komzamo. Lobu ubufakazi obuphilayo bokuthi iqiniso alilona nje ithuba, libonisa nje ukuthi ungubani ngaphakathi. Yilokhu kanye engakufunda lapho ngifinyelela phansi kakhulu empilweni. Ngingena mali, ngingafundile, futhi ngiqotho, ngingaboni inhlobo indlela yokuphuma. Amandla ami ayesongolozela ukusinda nje. Ngahlala ngicabanga ngezinkwelethu, ngokwehluleka, ngakho konke okwakungahambi kahle, futhi uqagele ukuthi kwenzekani. Kwavele kwaqhubeka kuvela okwengeziwe. Impilo ayahluleli, ivele ibonise lokho okukhiphayo. Lapho ngibamba lokhu, konke kwashintsha. Ngabona ukuthi indalo yayisibuko esiphelele, ayibonisi lokho okufisayo, kodwa ungubani wena. Futhi leyo kwakuyindawo yokuguquka lapho ngayeka khona ukuzama ukushintsha umhlaba wangaphandle futhi ngaqala ukuguqula umhlaba wami wangaphakathi. Cabanga ngalokhu, uma ingqondo yakho ibiyisikrini secinema, hlobo luni lwefilimu obelulokhu ulubonisa nsuku zonke? Ingabe olokuntuleka, ukwesaba, nokuthi akwanele? Noma olokuphepha, ukubonga, nesiqiniseko sokuthi okukhulu okuthile kusebenzela wena?
Iningi labantu liphinda indaba efanayo ngaphandle kokuqaphela ukuthi ngesikhathi esifanayo bangumbhali weskripthi, umqondisi, nomlingisi oyinhloko. Lapho ushintsha iskripthi engqondweni yakho, sonke isigcawu siyashintsha. Futhi lokhu akuyona inganekwane, isayensi. Izifundo zesayensi yezinzwa zikhombisa ukuthi imicabango yethu idala amaphethini kagesi namakhemikhali ebuchosheni achaza lokho esikubona, ukuthi sisabela kanjani, ngisho namathuba esikwazi ukuwabona. Kodwa kukhona imininingwane eyodwa ebalulekile cishe wonke umuntu angayishayi mhlwi, ingqondo eqaphelayo ingase ifise okuthile, kodwa ingqondo engaphansi kwengqondo yiyo elawula ngempela ukuziphatha kwethu nezinto esihlangabezana nazo. Yisona sikhungo sangempela sokulawula. Futhi ayiqondi ulimi olunengqondo, iqonda imizwa nokuphindaphinda. Ngakho-ke, ushintsho aluveli nje ekucabangeni kahle, kodwa ekujezizweni kahle. Imizwa yiyo eshicilela imvamisa entsha engqondweni engaphansi kwengqondo. Lapho ubona ngamehlo engqondo ngamandla, lapho uzwa ukubonga sengathi usuvele unakho okufisayo, uphinda uhlele ngokuqhubekayo ingqondo ekhiqiza iqiniso lakho. Lapho ngiqala ukusebenzisa lokhu kuqonda, ngaqala ukuqaphela izinto ezincane ezihlangana nje, ezasheshe zayeka ukuba nje izinto ezihlangana. Ngicabange umuntu bese engishayela ucingo. Ngidinge ithuba bese livela ngaphandle kwesizathu. Kwakungathi umhlaba wawusabela kuwo wonke amandla amasha engangiwakhipha. Futhi ngempela yilokho kanye okwakwenzeka. Ngoba indalo ingumvamisa ophilayo, ivele ibonise lokho okusakazayo. Iphutha elivamile ukuzama ukushintsha imiphumela ngaphandle kokushintsha amandla ayiholela. Abantu bafuna inala, kodwa baqhubeke bekhononda ngokuntuleka kwezinsiza. Bafisa uthando, kodwa bazizwe bengafanele. Bafuna inkululeko, kodwa bahlale beboshwe ukwesaba. Kufana nokutshala imbewu yelamula bese ulindela ukuvuna ama-aphula. Isivuno sihlala sihambisana nembewu. Futhi leyo mbewu ingamandla akho angaphakathi. Lapho usuliqonde ngempela lokhu, yonke indawo iyashintsha kabusha. Uyeka ukuba nje umkhiqizo wezimo bese uba umklami weqiniso lakho. Uqala ukubona ukuthi akukho mcimbi owenzeka nje, konke kuyisabela samandla. Wonke umcabango uyiyalo. Wonke umuzwa uyi-imvamisa. Futhi ukuhlanganiswa kwazo zonke lezi zinto yikho okubiza ngokuthi ukuba khona. Namuhla, ngingasho ngokuqiniseka okugcwele, konke kuqala engqondweni. Konke okubona endaweni engokoqobo kwaba khona kuqala endaweni engabonakali yemicabango. Imoto, ikhaya, umsebenzi, ubuhlobo, konke kwaqala njengomqondo engqondweni osekwe imizwa ehambisanayo. Inkinga ukuthi iningi labantu lisebenzisa lamandla ngokumelene nabo, ligcina imibono yokwesaba, ukwehluleka, nokungaqiniseki. Nokho, wona lamandla akhiqiza ukwesaba ayakwazi ukukhiqiza inala. Kuncike nje ekutheni uwasebenzisa kanjani. Ngakho-ke, uma ufisa ngempela ukuguqula impilo yakho, ungazami ukushintsha umhlaba wangaphandle. Kunalokho, shintsha amandla akho. Iqiniso elibonakalayo kumane kuyisihlokohlo salokho okuzwayo. Lapho ushintsha umuzwa, ushintsha umsindo. Futhi isihlokohlo sisabela ngeimvamisa entsha. Ngikubonile lokhu kwenzeka kimina nakuzinkulungwane zabantu eminyakeni eminingi. Abantu abajwayelekile abaqonda ukulawulwa kwengqondo futhi baqala ukuveza okungavamile ezimpilweni zabo. Okukuphela kwesenzo abasithathayo kwaba ukuqondisa kabusha ukunaka kwabo, kusukela ekwesabeni kuya ekuqinisekeni, kusukela ekungabazeni kuya ekuqinisekiseni, kusukela ekuntulekeni kuya enaleni. Futhi indalo yonke, njengoba ihlala yenza, yasabela ngokucophelela. Ngoba ayenzi iphutha. Ivele ibuyise lokho okumelela. Isibuko esinamandla amakhulu esikhona akusona leso esilenga odongeni lwakho. Yisibuko esingabonakali osiphethe ngaphakathi kuwe nesiphinde usibambe. Asibonisi ukubukeka kwakho kwangaphandle, kodwa kunalokho izinkolelo, imizwa, nemibono oyifihlela ngaphakathi. Isikhathi eside, ngazama ukushintsha izinto ezazingizungezile, kungathi indawo yangaphandle yayiyimbangela eyinhloko yezinkinga zami.
Ngazama ukulungisa umsebenzi wami, abantu empilweni yami, izimo, ngiqiniseka ukuthi ngokushintsha indawo yangaphandle, ngangizogcina ngizizwa ngingcono. Nokho, indaba efanayo yaqhubeka iphindaphinda, nje ngabalingiswa abahlukene nezaba ezintsha. Kwaba yilapho ngabamba iqiniso elijulile, umhlaba awuguquli kusukela ngaphandle kuya ngaphakathi. Uguqula kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. Okubonakalayo kumane kuyisenzo salokho osekubhalwe engqondweni yakho engaphansi kwengqondo. Ingqondo engaphansi kwengqondo isebenza njengeskrini sokubonisa esithule. Ayinikezi imibono, ayiphikisani, ayicabangi kakhulu. Ivele ibonise ifilimu ohlala uyidlala ngaphakathi emhlabeni wakho wangaphakathi. Uma indaba yakho yangaphakathi ingeyokuntuleka, ukwesaba, nokuziqeda wena, yilokho kanye okuzokwenzeka esiteji sempilo yakho. Okuthakazelisa kakhulu ukuthi ungazibambelela ngokuqaphela izifiso ezinhle, kodwa uma ingqondo yakho engaphansi kwengqondo ingakuqinisekisi ukuthi kungenzeka noma ukufanele, umphumela uzohlala ufana. Kufana nokuzama ukushayela imoto ngokucindezela igasi ngenyawo yakho yesokudla nebhuleki ngenyawo yakho yesokunxele ngesikhathi esisodwa. Isifiso sikhona, kodwa uhlelo olungaphansi kwengqondo luvimba intuthuko. Ingqondo engaphansi kwengqondo ibalelwa kumaphesenti angama-96 wokuziphatha kwakho nezinketho zakho zansuku zonke. Ilawula imikhuba yakho, izimpendulo zakho ezizenzakalelayo, nendlela obona ngayo indawo ekuzungezile. Ibunjwa ukuphindaphinda, okuhlangenwe nakho kusukela ebuntwaneni, izitatimende ozizwile, nokwesaba okungaphakathi. Kangaki uzwile ukuthi izinsiza zezimali ziyinkinga engapheli, ukuthi impumelelo iyilungelo labambalwa abakhethiwe, noma ukuthi kufanele waneliseke ngokuncane kakhulu. Isitatimende ngasinye salokhu siguquke saba umyalo ofihliwe ngaphakathi komphefumulo wakho. Futhi, ngaphandle kokuqaphela, waqala ukuphila ngaphansi kwethonya lale mihlahlandlela engabonakali. Iqiniso ukuthi akekho ongabalekela ukubonisa kwakhe kwengqondo. Ungashintsha izingubo zakho, ikhaya lakho, umsebenzi wakho, kodwa uma inkolelo eyisisekelo yokuba umuntu ofanayo iqhubeka, umphumela uzohlala ufana. Okungaziwa kufana nomhlabathi ovundile, kwamukela noma iyiphi imbewu. Uma utshala ukungabaza, kuphuma ukungaqiniseki. Uma uhlwanyela ukholo nokucaca, kuyoqhakaza kube yimiphumela emangalisayo. Inkinga enkulu ukuthi abantu abaningi bachitha impilo yabo behlwanyela imbewu efanayo yakudala, belindele isivuno esihlukile. Ngakufunda lokhu ngokwami. Kuzo zonke izinhlangothi, ngabona impilo yami, imisebenzi ekhokha kancane, izikweletu ezikhulayo, ukungabi namathuba nhlobo, ngingaqondi ukuthi yayibukisa isithombe enganginaso sami. Ngangizibona nginomkhawulo, ngingafundile, ngingenamathuba. Ingqondo yami engaphansi kokwazi yaqinisekisa le nkolelo. Ithembekile. Iyohlala ikubonisa ukuthi uqinisile kulokho ozikholelwa ukuba yikho. Kwathi kuphela lapho ngishintsha leso sithombe sangaphakathi lapho umhlaba waqala ukusabela ngokuhlukile. Ngeqala ngento elula kodwa eguqula kakhulu, ukubonakalisa ngesithombe okugcwele imizwa. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuvuka, ngangivala amehlo ami ngicabange ngokucacile impilo engangiyifisa. Ngangingayiboni nje, ngangiyizwa. Ngazizwa nginemisindo yokuba khona lapho. Ngangingaceli, ngangibonga. Ngangingaphinda engqondweni yami, ngibonga kakhulu ukuphila lempilo emangalisayo, ukuze ngichume, ngikhululeke, futhi ngijabule. Ekuqaleni, kwakuzwakala njengokucabanga okumsulwa, kodwa ngokuhamba kwesikhathi, umuzwa waqina waba ngokoqobo. Futhi uma lowo muzwa usuvele ugxile, ingqondo yami engaphansi kokwazi yawamukela njengeqiniso. Kusukela ngalowo mzuzu kuya phambili, umhlaba wangaphandle waqala ukushintsha, kancane kodwa ngokuqinile. Ingqondo engaphansi kokwazi ayihlukanisi phakathi kwalokho okungokoqobo nalokho okucatshangwayo. Isabela kuphela emzweni ovelele. Yingakho uma uzwa ukwesaba, umzimba wakho usabela sengathi ingozi iqinisile. Inhliziyo yakho iyagijima, umzimba wakho uyajuluka, isisu sakho siyaqinana. Konke lokhu kuvela nje esithombeni esisezingqondweni. Okufanayo kusebenza nasezimzweni zokuchuma, injabulo, nempumelelo.
Uma uzizwa ngamandla lemizwa, ingqondo yakho engaphansi kokwazi ikholelwa ukuthi sekuvele kungokoqobo kwakho, futhi ilungisa indlela oziphatha ngayo, izindlela obona ngayo, namathuba ukuze ihambise umhlaba wakho wangaphandle nowangaphakathi. Abantu abaningi bayaphazama ngokuzama ukushintsha okungokoqobo ngamandla entando. Amandla entando anomkhawulo futhi ayakukhathaza. Kodwa ngokushintsha isithombe esingaphansi kokwazi, umzabalazo uyaphela, ngoba ingqondo engaphansi kokwazi idala imikhuba ezenzakalelayo ekusunduzela endleleni efanele. Ngokwemvelo uqala ukwenza lokho okwakubonakala kunzima. Imibono efanele iyavela, abantu abafanele bayavela, nezimo ezifanele ziyahleleka. Lokhu akuyona imilingo, kungukuhambisana kwamanje okungokwemvelo. Ngikhumbula isigameko esithile esithinta umngani owaphupha ngokuwina u-Oscar wesibili. Wayeseyedlala owodwa, kodwa wayefisa omunye. Ngamtshela, thatha isithombe somklomelo wakho esandleni sakho sokudla. Bese uthatha esinye, ngesandla sakho sobunxele, ucele umuntu ukuthi ahlanganise izithombe ezimbili. Bonisa lesi sithombe endaweni ebonakalayo futhi usibuke nsuku zonke. Wenza ncamashi lokho. Futhi ngemuva kwesikhashana, wawina u-Oscar wakhe wesibili. Abanye bakubiza lokhu ngokuhlangana kwezinto ngengozi. Mina ngikubiza ngokuhambisana. Ingqondo yakhe engaphansi kokwazi yaqala ukukholelwa ukuthi kwasekuvele kungokoqobo. Futhi umhlaba, ngokuhambisana, waqinisekisa kuphela lokho ingqondo yakhe eyayiseyamukele. Isayensi yesimanje iqinisekisa lokho abafundisi abakhulu abakwazi amakhulu eminyaka. Ucwaningo lwe-neuroplasticity lubonisa ukuthi ubuchopho bushintsha ngokomzimba njengoba imicabango nemizwa iphindaphinda. Isithombe ngasinye engqondweni sakha ukuxhumana okusha phakathi kwamangqamuzana obuchopho, siqinisa izindlela eziba imikhuba nokuziphatha. Uma uphinda ucabange into ngemizwa, ubuchopho bakho buqala ngempela ukwenza sengathi sekuvele kungokoqobo. Futhi uma bukholelwa, umzimba wakho nezenzo zakho zilandela ngokwemvelo. Ngakho-ke, uma ufisa ukushintsha isithombe sempilo yakho, yeka ukuzama ukulungisa isibuko. Shintsha isithombe esisibonisa. Uma ubukile futhi ungakuthandi okubonayo, isibuko asiphosisi. Yirekhodi langaphakathi elidinga ukubhalwa kabusha. Qala manje ukuze udale isithombe esisha sakho. Zibone unethemba, uchuma, ufanele uthando nempumelelo. Zizwe lemizwa sengathi isivele ingokoqobo. Yenza lokhu nsuku zonke, ngamandla nangokubonga. Futhi uma ungakulindele, impilo izoqala ukubonisa ncamashi lesi sithombe esisha. Ngoba ingqondo engaphansi kokwazi ithembekile, ayilokothi yehluleke. Imane ibuyise, ngokuphelela, lokho ozikholelwa ukuba yikho. Kuniphutha elithule elibambezela ngisho nabantu abahlakaniphe kakhulu, umkhuba wokukholelwa ukuthi kumele baqonde konke ngaphambi kokuthatha isinyathelo. Ngibone izingqondo ezihlakaniphile zikhubazeka ngokufuna izincazelo eziphelele, ubufakazi obuqandekayo, neziqinisekiso eziphelele ngaphambi kokuthatha isinyathelo esinye. Ukwesaba ukwenza amaphutha, ukubonakala uqotho, ukudumala, konke lokhu kudala inkohliso yokulawula ukuthi empeleni kuqede uguquko kuphela. Mina uqobo ngawela kulolu gibo isikhathi eside. Ngacabanga ukuthi ngidinga ukuqonda yonke iminingwane, ngihlele konke ukunyakaza, ngibone kusengaphambili yonke imiphumela. Kodwa iqiniso lithi indalo ayiphenduli ekucabangeni okunesizathu. Iphefula ekukholweni emandleni ezenzweni ezihambisana namandla owakhiphayo. Ngaqaphela ukuthi ingqondo ecabangayo injengesosha eliqeqeshiwe kodwa elingaboni. Idinga imiyalo, idinga ukuholwa. Uma uyivumela ukuba ibuse yodwa, izokugcina ubambekile endaweni yokuphila kalula, lapho konke kujwayelekile kodwa kungekho okukhulayo. Yingakho abantu abaningi abahlakaniphile bachitha izimpilo zabo befunda, beqoqa ulwazi, kodwa behlala bedumazekile. Bayazi ukuthi kufanele benzeni, kodwa abakwenzi. Babambeka phakathi kokuthi ngiyaqonda nokuthi angikakalungi. Futhi leso yisikhala lapho amaphupho efa khona. Uguquko lweqiniso aluveli ekuqondeni ngokwengqondo.
Luvela ekulaleleni ngamabomu izimiso zomhlaba wonke ezisebenza kungakhathaliseki ukuqonda kwakho. Ngesikhathi ngifunda incwadi ethi Think and Grow Rich, angikuqondanga konke okubhalwe kuyo. Izingxenye eziningi zazibonakala zidida, ezinye zaze zabonakala zilula. Kodwa ngenza isinqumo sokwenza ncamashi lokho okwakubhalwe, ngisho ngingaqondi ngokugcwele. Futhi yilokho okwashintsha konke. Ingqondo yami ecabangayo yabuza, kodwa ukholo lwami lwasebenza. Futhi uma ukholo lusebenza, ukuqonda kuyalandela, ngoba ulwazi olutholwe ekuhlangenwe nakho lunguthisha ongcono kakhulu. I-ego ifuna ukulawula, ifuna ukuqonda ngaphambi kokwethemba, ubufakazi ngaphambi kokuzibophezela. Kodwa impilo ayisebenzi kanjalo. Awuyitholi incwadi yemiyalelo ngaphambi kokuqala umdlalo. Ufunda ngokudlala, ukulungisa, nokwethemba inqubo. Ngikhumbula insizwa engasondela eminyakeni eminingi edlule, yathi, "Bob, ngikwazi konke ngemthetho wokudonsela, ngifunde izincwadi zakho, ngibukele wonke amavidiyo, futhi ngiyayiqonda imiqondo." Ngayibuka ngayibuza, "Manje kungani impilo yakho isafana?" Yathula. Ngoba ukwazi akufani nokwenza. Futhi ukwenza akufani nokuba. Imithetho yendawo yonke ayifuni ukuqonda kwakho, ifuna inhlonipho yakho. Njengamandla adonsela phansi, isebenza noma ukholelwa kuyo noma cha. Uma ugxuma esakhiweni, awudingi ukuqonda i-basics ukuze uwe. Udinga nje ukuphikisana nomthetho. Okufanayo kusebenza ngemthetho wokudonsela. Iphefula kumandla, vibration, hayi ekucabangeni okunesizathu. Futhi ngenkathi uzama ukuqonda ukuthi izosebenza kanjani, udala ukungabaza. Futhi ukungabaza kuvimbela ukugeleza kokudala. Ngafunda ukwethemba ngaphambi kokuqonda. Futhi kwakungaleso sikhathi impilo yaqala ukugeleza. Ngaqala ukuqaphela izimpawu, ukuhambisana, amathuba. Ngangingenazo zonke izimpendulo, kodwa nganginesinqumo esiqinile. Uma ngigcina ukholo futhi ngilandela imiyalelo ngokuqondile, indlela yayizoziveza isinyathelo ngesinyathelo. Futhi yayihlale yenza kanjalo. Abaningi bakholelwa ukuthi ukholo umuzwa wenkolo. Akunjalo. Ukholo ukuzilolonga kwengqondo. Kungukubambelela embonweni lapho kungekho bufakazi. Kungukukholelwa kokungabonakali kuze kube yilapho kuba kubonakala. Kungukwenza sengathi sekuvele kungokoqobo, ngisho noma umhlaba ukutshela okuhlukile. Ngokuthuthukisa leli khono, okungenakwenzeka kuba yinto yemvelo. Ngoba indalo ingabunjwa yilabo abathembayo kule nqubo. Ngithanda ukuqhathanisa lesi simiso nendiza enkhungwini eminyeni. Umshayeli wendiza akakwazi ukubona lapho eya khona, kodwa uyathemba amathuluzi. Akudingeki abone isikhumulo sezindiza ukuze aqhubeke. Umane nje alandele uhlelo. Okufanayo kwenzeka kuwe. Ukholo luyithuluzi lakho. Uma ulandela ngokuzethemba, ngisho ungayiboni indlela ephelele, lapho uya khona kuyoziveza ngesikhathi esiqondile. Iphutha ukuzama ukufaka esikhundleni sokholo ukulawula. Ukulawula kuukwesaba okufihliwe. Kuukwesaba ukungabi ngowanele, ukwehluleka, ukudukiswa. Kodwa ukulawula kuwumfanekiso, ngoba impilo ayinakwenzeka ukuyibikezela. Futhi okuxakayo ukuthi lapho udedela kakhulu ukulawula, izinto zihlela ngokwazo. Ngoba indalo isabela ekugelezeni, hayi ekuqineni. Ngibone osomabhizinisi abahlakaniphile behluleka ngoba baphikelela ekuqondeni konke ukunyakaza ngaphambi kokwenza. Futhi ngibone abantu abalula bechuma ngokulandela nje lokho okwakuzwakala kubalungile. Umehluko phakathi kwalaba bobabili akukona ukuhlakanipha. Kungukuzinikela. Labo abathemba bayenza. Labo abangabaza bacabanga kakhulu. Futhi ukucabanga ngokweqile kubulala ugqozi, kubulala umfutho, kubulala ukunyakaza. Uma ubuka imvelo, uzoqaphela ukuthi konke kulandela isigqi esingenasici ngaphandle kokudinga ukuqonda isizathu. Izikhathi zonyaka ziyashintsha-shintsha, izimbali ziyakhula, amanzi olwandle ayakhuphuka ehle. Akukho nokukodwa kwalokhu okudinga ukuqonda ukuze kwenzeke.
Zimane zigeleze ngoba zihambisana nomthetho. Isintu siwukuphela kohlobo oluzama ukulawula ukugeleza kwendawo yonke ngengqondo. Futhi yilokhu ncamashi isizathu sokuba buhlupheke kakhulu. Ngesikhathi ngiyeka ukuzama ukuqonda konke, ngaqala ukwethemba. Futhi lapho ngathemba, ngaqala ukwenza. Futhi lapho ngenza, indalo yonke yaqala ukuphendula. Hayi ngezincazelo, kodwa ngemiphumela. Ngoba ukuphila akubuyiseli kulabo abazi nje. Kubuyisela kulabo abasebenzisa izinto. Ngakho-ke, uma kukhona okufisa kakhulu, kodwa ulokhu ulindele isikhathi esifanele, yeka manje. Isikhathi esifanele yileso lapho wenza khona ukukhetha. Ukucaca akuveli ngaphambi kwesenzo, kuvela kuso. Ukuqonda akuveli ngaphambi kokuhlangenwe nakho, kuwumphumela wakho. Futhi lapho uhlala isikhathi eside ulahlekelwa isikhathi, lapho usuka kude nempilo ongayijabulela. Konke engikuzuzile kwaqala ngesinqumo esilula, ukulandela imiyalelo ngaphandle kokubuza. Kwaba ukuthi, ngokungazami ukuqonda konke ngezikhathi zonke, lapho ushintsho lwaqala khona ukubonakala. Ngoba, ngezinye izikhathi, ukuze uguqule impilo yakho, akudingi ulwazi oluningi, kudinga ukuzinikela okukhulu kulokho osukwazi vele. Ukuhlakanipha akuleli ekuqoqeni ulwazi, kodwa kuleli ekwenzeni ngokwalokho. Futhi kulapha-ke lapho abaningi balahleka khona, bafuna izindlela ezintsha kanti okushodayo akuyona imfundiso nje, kodwa ukuzinikela okugcwele. Ngakho-ke, uma kukhona okungaphakathi kuwe okukutshela ukuthi udinga ushintsho, ungalindi ukuchaza yonke into encane. Mane nje ukholwe. Isenzo sivula ukuqonda. Ukholo lunikeza amandla. Futhi umphumela, nakanjani, uzobonakala. Ngoba umhlaba uhlale ukhokhela labo abanesibindi sokukholwa ngaphambi kokuba baqonde konke ngokugcwele. Kwakukhona isikhathi lapho ngangikholwa khona ukuthi ikusasa labantu lalisevele linqunyiwe ngisho nangaphambi kokuba beze emhlabeni. Ngangibabuka abaphumelelayo ngicabange ukuthi babebusisiwe yinhlanhla, noma yikuqonda okujulile, noma amandla athile angaqondakali ayengathandi wonke umuntu. Mina-ke, ngaleso sikhathi ohambweni lwami, ngangikude nanoma yimuphi umqondo wokuphumelela. Ngangisebenza emisebenzini engangiyizonda, ngishintsha amathayi, ngihlanza izindawo, ngilungisa izinto ezingenangqondo kimina. Nsuku zonke, ngangivuka ngizizwa ngibhajwe emjikelezweni ongapheli wokusebenza okungenazithelo. Ngangibuyisana nobumpofu obabugcwele empilweni yami, ngingazi. Amaphakethe ami ayengashayi lutho, nengqondo yami yayingenalutho. Izimali zazingihlalele ngezikhathi zonke. Ngangizitshela ukuthi impilo inzima, ukuthi umhlaba awunabulungiswa, nokuthi labo abazalwa bengenalutho babengenalo neze ithuba langempela. Kodwa-ke, ngolunye usuku, kwenzeka okungazelelwe. Omunye umuntu wanginika incwadi ebizwa ngokuthi Cabanga Ucebe. Ngangingazi ukuthi lawo makhasi ayephethe isihluthulelo sempilo entsha. Baphinde basho amazwi aguqule konke, uma ulandela ncamashi lokho okulotshwe lapha, impilo yakho ayisoze yafana. Ngalowo mzuzu, ngangingenalutho engingalahlekelwa yilo, ngakho-ke nganquma ukubheja konke enginakho. Kwakungokuqala ngilandela into ngokucophelela okungaka. Ngangingenayo imfundo ephakeme, ngingenakho ukuqonda ngebhizinisi, futhi ngingenalo ulwazi mayelana nokuphumelela. Kodwa enganginakho kwakuwukuzimisela. Futhi okubaluleke kakhulu, ukholo. Nganqala ukuyifunda leyo ncwadi sengathi ingumhlahlandlela wokusinda. Ngayifunda futhi, ngathatha amanothi, ngaphinda yonke imfundiso ngizwakalisa phezulu. Futhi okubaluleke kakhulu, ngazisebenzisa zonke, ngisho noma zazingabonakali zinomqondo. Kwaba kanjalo lapho ngithola khona amandla okuhambisana nomthetho. Ngokushesha ngemva kwalokho, ngenza esinye sezinqumo ezinesibindi kakhulu empilweni yami. Ngesula emsebenzini wami eToronto Fire Department, lapho ngangisebenza khona ngaleso sikhathi. Abaningi bangibiza ngomhlanye. Bathi ngangilahla ukuphepha okukuphela kwakho enganginakho. Kodwa ngaphakathi kimina, kukhona okwakumemeza, uma uhlala lapha, uzohlala unjalo. Futhi ngangazi ukuthi uma ngifuna ukuguqula impilo yami, kwakumele ngishintshe indlela engangizizwa ngayo, nokwenza izinto, futhi lokho kwaqala ngokukhetha.
Kwaba yilapho-ke ngisungula inkampani yami yokuqala, ibhizinisi lokuhlanza elincane. Ngingenalo isu elikhulu, ngingenayo imali yokuqala, nginecebo nje kanye nesiqiniseko sokuthi lizosebenza. Ngangingenalo uhlelo B, ukwesaba kwakukhona nsuku zonke, kuhonona ukuthi ngingase ngihluleke. Kodwa ngakhetha ukulalela ukholo esikhundleni salokho. Ngasebenza ngentshisekelo enkulu, ngokugxila, futhi okubaluleke kakhulu, nginesithombe esisha engqondweni yami, isithombe sendoda ephumelelayo, eqinisekayo, futhi ekhulayo. Futhi kwakuyilesi sithombe esakha iqiniso lami. Ngonyaka wayo wokuqala, leyo nkampani yenza imali engaphezu kwamandola $100,000. Futhi kumuntu owayesanda kuphila ngomholo kusuka emholweni kuya emholweni, leyo mali yayibonakala ingeke yafinyeleleka. Ngikhumbula ngibuka imiphumela ngizibuza, kwenzeka kanjani lokhu ngokushesha okungaka? Impendulo yayilula, ngoba ekugcineni ngase ngiyekile ukungabaza. Ngayeka ukuba yisisulu sezimo, ngaba umakhi oqaphelayo wokudalelwa kwami. Lokhu kwenzeka kungifundise esinye sezifundo zokuphila ezijulile kakhulu. Ushintsho aluncikile emfundweni, enhlanhleni, noma ekuxhumaneni nabantu. Kuncike ekuzimiseleni okuqinile nasekuzimiseleni ukulandela izimiso zomhlaba wonke ngaphandle kokumelana. Okushintsha iqiniso akuyona into oyaziyo, kodwa ukuthi ukholwa kangakanani kulokho okwenzayo. Futhi ngalowo mzuzu, ngisho ngingaqondi konke, ngangihambisana ngokugcwele namandla okholo. Ngangicabanga ukuthi ngidinga ithuba elikhulu ukuze ngishintshe. Kodwa ngathola ukuthi amathuba awaveli nje, akhiwa amandla owakhombisayo. Ushintsho lwami lwaqala ngaso leso sikhathi lapho ngiyeka ukuthi lokho akunakwenzeka, futhi ngaqala ukuthi lokho ngeke kugwemeke. Uma ushintsha indlela ozibona ngayo, wonke umhlaba ushintsha indlela osabela ngayo kuwe. Ngabona ukuthi umhlaba awenzi mehluko phakathi kwalabo abaneziqu zalokhu nalokhuya nalabo abangenazo, phakathi kwalabo abaqala kusenesikhathi nalabo abaqala sekwephuzile. Mane nje uphendulela engqondweni ehambisana nemithetho yokuphumelela. Futhi lokho kuvumelana kuvela ngaphakathi. Lapho ngishintsha ukwesaba ngaba nenjongo, ukungaqiniseki kwaba ukubonga, nokuphelelwa ithemba kwaba isithombe engqondweni sokuphumelela, konke kwaqala ukuhlangana. Abantu abafanele baqala ukuvela, amathuba aqala ukugeleza, nempilo yaqala ukwanda ngezindlela engangingakaze ngizicabange ukuthi zingenzeka. Okuthakazelisa kakhulu ukuthi akukho okungaphandle kwami okwase kushintshile ekuqaleni. Umhlaba wawunjalo, umnotho wawunjalo, abantu babebafana. Okwase kushintshile kwakungamandla engangiwakhipha. Futhi lamandla amasha ahlenga kabusha umhlaba owawungizungezile. Yingakho ngihlale ngithi, awukwazi ukudonsela kuwe lokho okufunayo, udonsela kuwe lokho oyikho. Futhi ngayeka ukuba umuntu obumpofu ukuze ngibe umuntu wokuphumelela. Ngayo yonke inselele entsha, ngabona ukuthi imithetho efanayo yayisasebenza. Noma nini lapho ngixhumana namandla okuqiniseka, iminyango yayivuleka. Noma nini lapho ngangivumela ukwesaba ukuba kungithathe, konke kwakungahambi. Yingakho ngithi impumelelo akuyona into eyenzeka kanye, isimo sengqondo. Okokuqala udinga ukuba ngaphakathi umuntu ofisa ukuba nguye ngaphandle. Futhi umhlaba uzonakekela okunye. Uma ngibheka emuva, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi, lelo senzo oluncane lokukholwa, kwakuyisikhathi lapho impilo yami yaguquka khona. Ngoba kwakungesona nje ushintsho lwezezimali, kwakungushintsho ekuqondeni. Ngaqonda ukuthi akukho buphofu lapho kukhona ukucaca kwenjongo, futhi akukho mkhawulo lapho kukhona ukuzimisela okungenakunyakaziswa. Impumelelo ayiqalanga lapho imali ifika. Yaqala lapho nginqaba ukuqhubeka ngiphila njengoba ngangiphila ngaphambili. Futhi uma kukhona into eyodwa engayifunda kulo lonke lolu hambo, ukuthi impilo ihlale iklomelisa labo abanqumayo. Hayi labo abalindayo, hayi labo ababukayo, hayi labo abangangqikazi. Kodwa labo abanqumayo, ngomzimba nangomphefumulo, ukuze baye ngasekuqondeni lokho abakukholwayo. Ngoba uma uthatha isinyathelo esisodwa ngokholo, umhlaba uthatha izinyathelo eziyishumi ngakweyakho indlela.
Futhi lapho lokho kuvumelana kwenzeka, okungenakufinyeleleka kuyanyamalala, futhi okungenakugwemeka kuyaziveza. Konke engakuzuza kwaqala ngesinqumo esiqinile. Futhi kwakungesona isinqumo esincane, esinye salabo ozenza bese usishintsha ngemuva kwezinsuku ezimbalwa. Kwakuyisinqumo esiphelele, esiqinisekile, esingenakuphikwa. Ngathola ukuthi umhlaba uhamba kuphela uma uzinikela ngempela. Uma kukhona ukungabaza, akwenzeki lutho. Umhlaba awuphenduli ekunganqumeni ngoba ukunganqumi kungamandla ahlukene. Kunjengokuzama ukugwedla isikebhe ngezindlela ezimbili ngesikhathi esisodwa, uyakhathala, kodwa awuqhubeki phambili. Futhi yileyo ndlela abantu abaningi abaphila ngayo, befisa indawo entsha, kodwa olunye unyawo lusaqhubeka luhambela endaweni endala. Ukuzimisela kwangempela kwehlukile esifisweni nje. Isifiso siyinhlansi, isinqumo ngumlilo. Uma ufisa okuthile, umane nje ulele emaphupheni. Uma unquma, udala. Futhi ngafunda, ngezinye izikhathi ngebuhlungu, ukuthi ukunquma kusho ukunqamula zonke ezinye izindlela. Kusho ukubheka indlela bese uthi, le yiyo indlela, noma ngabe kubiza malini. Futhi uma wenza lokho, amandla aphezulu aqala ukusebenza. Amathuba ayebonakala ekude aqala ukuhlangana. Abantu abafanele bayavela. Izinsiza ziyavela. Kunjengokungathi umhlaba uthi ekugcineni uyazi ukuthi yini ayifunayo. Ngikhumbula kahle okokuqala ngizwa amandla esinqumo esingenakuphikwa. Ngangiwushiyile umsebenzi wami ngaphandle kokuzinza noma ezinye izindlela. Labo abangizungezile bangibheka njengomhlanya ophelele. Kodwa-ke, ngaphakathi kimina kwakuhlala isiqiniseko esithulile, okuthile okungenakuchazwa, okwakubonakala kimina kuphela. Kwakuzwakala sengathi umuzwa wangiphushela, themba. Vele uthembe. Futhi ngenze njalo. Ekuqaleni kwakukhona umuzwa wokungahambi. Ukwesaba kwangivakashela njalo ekuseni. Kodwa esikhundleni sokuzinikela, ngaqhubeka nginesinqumo sami. Kwakungalesi sikhathi lapho, kancane kancane, isimo saqala ukuguquka. Inkontileka yokuqala yavela, yalandelwa enye, futhi ngokushesha ibhizinisi lami laliyachuma. Kodwa-ke, ingxenye enamandla kakhulu yalokhu kwenzeka kwakungesona iskife engasithola, kodwa ukuqonda ukuthi impilo yami yaqala ukuguquka kuphela lapho ngayeka ukuvumela imizwa ingiqondise. Ukuzimisela kwandulela ubufakazi. Ngazibophezela ngaphambi kokubona umphumela. Futhi kwakuyilesi simo sengqondo esaholela kuzo zonke izinto ezizokwenzeka. Abantu abaningi baveza isifiso sokuguqula izimpilo zabo, kodwa abakufisayo ngempela ukuthi ushintsho lwenzeke ngaphandle kwezingozi, ngaphandle kwezinkinga, ngaphandle kokungangqikazi. Kodwa akukho sinqumo sangempela esikhona ngaphandle kokulahla okuthile. Ukunquma kusho ukulahla ukuvikela, ukulawula, ukungabi nazo iziqinisekiso. Kusho ukubeka ukholo kulokho okungabonakali. Futhi lo ngumngcele ohlukanisa abaphuphayo nalabo abenza izinto. Labo abaphuphayo balinda ukuzizwa belungile, labo abenza izinto benza izinqumo ngisho noma besaba. Ukuzimisela kuyisenzo samandla. Kukhuluma nomhlaba wonke ukuthi ngikulungele. Futhi uma usho lesi siqinisekiso ngokuqiniseka okuphelele, konke okungahambisani nalamandla amasha kuqala inqubo yokuhlakazeka kwakho. Abantu bayahamba endleleni yakho, izimo ziyashintsha, amathuba angakaze abekhona ayavela, futhi yebo, ngezinye izikhathi lokhu kubangela ukuhlupheka. Ngoba ukukhetha kusho nokushiya okuthile. Kodwa-ke, ukuzihlukanisa nalokho okukubambezelayo isona sinyathelo sokuqala sokufinyelela lokho okukhululayo. Ngivame ukugcizelela ukuthi ukungabaza yikho okuchitha amandla kakhulu. Kudla ukucaca kwengqondo, kubulale ukugxila, futhi kunakekele ukungaqiniseki. Futhi ukungaqiniseki kuphikisana nokukholwa. Ngokungabaza, udlulisa kumhlaba wonke ukuthi awukholelwa ekwenzekeni kwezinto. Futhi umhlaba wonke olandelayo uvele uqinise leyo mbono. Kodwa uma ukhetha, ngaphandle kokungabaza, umhlaba wonke usabela ngendlela efanayo. Lona umehluko phakathi kwalabo abavele bazame nalabo abakwenzayo. Kungaki izikhathi usuhlehlisile umfiso, ulinde isikhathi esifanele.
Isikhundla somsebenzi ongazange usifake isicelo, ukuqeqeshwa ongakuqalanga, isibopho sothando ongasibanga nesibindi sokuqeda, ibhizinisi ongalilokozanga ukuliqala. Futhi isikhathi sadlula. Iqiniso liwukuthi asikho isikhathi esifanele ngempela. Isikhathi esifanele yilapho wena unquma khona. Yisinqumo esiletha isikhathi sibe khona, hayi ngenye indlela. Ngikhumbula uzakwethu owayevame ukusho ukuthi uhlose ukubhala incwadi. Wayenekhono, wayenemibono emihle kakhulu futhi enezindaba ezimangalisayo. Kepha kuzo zonke izingxoxo zethu, wayethi akakalungi, ukuthi udinga ukujulisa izifundo zakhe, ukuthi imakethe yayinzima kakhulu. Eminyakeni eyishumi kamuva, wayesasho izinto ezifanayo. Indlela yempilo yakhe ayizange ime ngenxa yesijeziso esivela endaweni yonke, yama ngenxa yokuthi akazange agcine isinqumo sokuqala. Ukwesaba kwakhe ukwehluleka kwamholela ephutheni elidabukisa kakhulu, ukungazami nokuncane. Isinqumo esiqotho siwukubonakaliswa kokukholwa. Futhi ukukholwa akukhona nje ukulindela okuhle kakhulu, kuwukuba nokuqiniseka ukuthi umphumela omuhle kakhulu usuvele wenzeka, ngisho noma izimo zibonakala ziphikisana nakho. Uma wenza ukukhetha futhi uhambisana ngokugcwele nesinqumo sakho, okuthile ngaphakathi kuwe kuyaguquka. Kufana nokuthi kukhona uhlelo oluthile lwangaphakathi oluqalayo. Ingqondo iyayeka ukungabaza, imizwa iyazinza, futhi isimo sakho siqala ukwenza ngokuzenzakalelayo. Futhi kulapho izinto ezingavamile ziqala ukubonakala khona. Ngiphawulile ukuthi umhlaba wonke awusabeli ezifisweni ezingacacile. Usabela ekuqineni. Kudingeka uzizwe ukuthi uzinikele kulokho okusho ukuthi ukufisa. Ngoba ukukhetha yikona okubangela ukuba izinto zifezeke. Kuyisixhumanisi phakathi kokungabonakali nokubonakalayo, phakathi kokucabanga nokugcwaliseka. Futhi ngokudabula lesi sixhumanisi, indlela igcina icaca kancane kancane. Ngenxa yalesi sizathu, ngihlala ngisho, akukho mandla ekuzameni nje. Ukuzama nje kugcina indlela yokuphunyuka ivulekile. Kuyindlela ekhaliphile yokubonisa ukuthi isinqumo sakho asikahlanganiseki. Uma umuntu engitshela, ngizozama, ngivele ngiqonde ukuthi ngeke akwenze. Ngoba ukuzama kuyisizombululo sokungabaza nokuntengantenga. Impilo ayiklomelisi labo abavele bazame, iklomelisa labo abazinikezela ngokugcwele. Futhi mhlawumbe lokhu yikona kuchaza okubaluleke kakhulu engikufunde ohambweni lwami lonke. Uma wenza isinqumo esiqotho, umhlaba wonke usebenza ngokuhambisana. Hayi ngendlela engaqondakali, kodwa ngokunemba. Konke okudingeka kuza. Konke okudingeka kuhambe, kuyahamba. Futhi uma kuvela ukwesaba, ngoba kuhlala kwenzeka, khumbula ukuthi isinqumo siqala ngaphambi kwesibindi. Akudingeki uzizwe uphephile ukuze ukhethe, udinga ukukhetha ukuze uthole ukuphepha. Yile ndlela okwenzeka ngayo kimi. Angizange ngilinde ukuqonda okuphelele, angizange ngilinde isimo esifanele, angizange ngilinde iziqinisekiso. Ngavele ngenza isinqumo. Futhi leso sinqumo saguqule konke. Ngoba kusukela ngesikhathi unquma ngempela, lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukuguquka kube okungenakugwemeka. Kukhona isigaba ohambweni lapho wonke umhloli kufanele enze ukukhetha, ukuqhubeka ekukholweni kuphela kulokho okubonakalayo noma ukuqala ukubeka ithemba kulokho okuzwakalayo. Futhi yileyo ndawo lapho iningi labantu liyekela khona. Ngoba ukuba nokukholwa ngaphambi kokuqonda kubukela phansi ukucabanga, okuvele kwajwayela ukufuna ubufakazi, iziqinisekiso, nezincazelo. Nokho, kulapho kanye inguquko iqala khona, isikhathi lapho ufunda ukwethemba inqubekela phambili, ngisho noma umphumela ungakabonakali okwamanje. Ngesikhathi ngiqala ukusebenzisa lezi zimiso, angikwazanga ukuthi zisebenza kanjani. Konke enganginakho kwakuwumqondo wokuthi kukhona amandla amakhulu ayesebenza ngaphezu kwalokho okwakubonwa amehlo ami. Futhi kwakukukholwa okunjena okuthule, lesi siqiniseko esingenabo ubufakazi, esasizovula izindlela ezazibonakala zivaliwe. Yingakho ngihlala ngigcizelela, ukuqiniseka kuza ngaphambi kokubona. Awuboni ukuze ukholwe, ukholwa ukuze ubone.
Abantu bavame ukucabanga ukuthi badinga ukuqonda konke ngaphambi kokuqhubeka, kodwa yikho kanye lokho okubagcina benganyakazi. Ukuqonda kuza kuphela ngemuva kokuhlangenwe nakho. Kufana nokuwela ibhuloho enkosini. Awukwazi ukubona olunye uhlangothi, kodwa uthatha isinyathelo sokuqala ngoba wethemba ukuthi isakhiwo sikhona. Lokhu yikona okwehlukanisa labo abahlala bekwethukile ukwesaba nalabo abaguqula ngempela impilo yabo. Futhi uma usufinyelele kuleli qophelo futhi okuthile ngaphakathi kuwe sekuqalile ukunyakaza, yima kancane bese uyamunca leli mandla. Kukubiza ukuba weqe lokho okujwayelekile. Futhi uma kuze kube manje lokho okudaluliwe kunikeze umqondo kuwe, ngifisa ukucela okuthile, bhalisela isiteshi manje futhi ubonise ukwesekwa kwakho. Ngoba lokho okulandelayo kuzoqhubeka nokwandisa ukuqonda kwakho ukuthi ungakha kanjani impilo entsha. Futhi uma lo mlayezo uyamuzwa ngaphakathi kuwe, kungenxa yokuthi ingqondo yakho isivele ilungele ukuqhubekela phambili ezingeni elilandelayo. Ngesikhathi ngigcina ngiqonda amandla okubeka ithemba ngaphambi kokuqonda, konke kwashintsha. Ngayeka ukulwa nezimo, ngayeka ukuzama ukulawula kanjani, futhi ngaqala ukugxila kuphela kungani. Ngathola ulwazi lokuthi ingqondo enokuqonda inesidingo esingapheli sokucacisa ukuthi izinto zizokwenzeka kanjani, kodwa kanjani akukhona okuyikhathazayo. Ukanjani kungokwendawo yonke. Indima yakho kuphela ukugcina ukuzwakala okufanele, ukukholwa okungantengantengi, nesenzo esiqhubekayo. Futhi uma uqhubeka ngale ndlela, indlela iyaziveza. Kukhona isikhathi esiyingqayizivele esibonakalayo uma uqhubeka. Uqhutshwa ukuzethemba. Kufana nokuthi umhlaba wonke uqala ukuluka izinto ngendlela ethambile ukuze zikuhambele kahle. Abantu bayavela, imibono iyavela, izinto ezihambisanayo ziyanda. Futhi konke okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukuhambisana ngokuphelele. Lokhu akulona nje ithuba, kungukuhambisana. Ngikhumbula usuku oluthile lapho ibhizinisi lami laliselisha kakhulu, futhi izindleko zazinyuka ngokushesha kunokuba ngikwazi ukuzikhokha. Ngazizwa ngikhathele, ngididekile, futhi ngacabanga ngempela ukuyeka. Kwakungaleso sikhathi lapho izwi elingaphakathi kimi langikhuthaza, qhubeka. Vele uqhubeke. Angikwazanga isixazululo sakho konke, kodwa ngazimisela ukukholwa. Ngosuku olulandelayo, ngaphandle kokuthi ngenze lutho ngaphandle kokubambelela kulokho kuqiniseka, kwavela isivumelwano esingalindelekile. Leso sivumelwano asizange sisindise nje ibhizinisi kuphela kodwa sangifundisa isifundo engingasoze ngasikhohlwa. Umhlaba wonke ulinganisa ukukholwa kwakho ngaphambi kokuveza umphumela. Kulula ukuba nokukholwa uma zonke izimo zivumela. Kodwa kusezimweni zokungabaza lapho kwakheka khona ukukholwa kwangempela. Kungenxa yokuthi uhlala uqinisekile ngisho nangaphandle kokubona noma yini eyenzekayo lapho amandla akho angaphakathi eqala ukwanda. Ngoba amandla okuqiniseka akhiqiza umfutho, futhi umfutho ukhiqiza imiphumela. Uma uhlehla, uphazamisa ukugeleza. Kodwa uma uqhubeka, ngisho nangaphandle kokuqonda, udlulisa umyalezo ocacile endaweni yonke, sengilungele. Futhi kulapho izinto ziqala ukubonakala ngendlela ecishe ingakholakali. Lokho okwakubonakala kukude kuqala ukusondela. Lokho okwakubonakala kungenakwenzeka kuqala ukuziveza. Izindlela ezazivaliwe zivuleka ngokuzenzakalelayo. Futhi uyaqonda ukuthi umhlaba wonke awukaze uthi cha, uvele wakulindela ukuthi wethembe ngokwanele ukuze uqhubeke. Ukuqiniseka akukona ukungabi khona kokwesaba, kukukhetha ukuqhubeka naphezu kokwesaba. Kukuqinisekisa wena ngokuthi, angiyazi indlela, kodwa ngiqinisekile ukuthi kuzophumelela. Leli amandla adala izimanga. Ngoba uma uhambisana nesigqi sokuzethemba, umhlaba wonke usabela ngesilinganiso esifanayo. Kungaki izikhathi usunikele ngenxa nje yokuthi awuboni ukuqhubeka? Kungaki amathuba osuwawuvumele ukuba adlule ngoba umphumela awubonakalanga ngesikhathi uwulindele? Iningi elikhulu labantu liyayeka indlela ngaphambi nje kokuba impilo iguquke. Abakuqondi ukuthi esigabeni lapho izimo zibonakala zingezinhle kakhulu, kulapho kanye umhlaba wonke uhlela kabusha ukuze uguqule lokho okuceliwe kube yiqiniso.
Nokho, ngalokho, kubalulekile ukuthi uqhubeke. Ukukholwa kusebenza njengesixhumanisi phakathi kokungabonakali nokubonakalayo. Yikona okuguqula umqondo ube yinto, isifiso sibe yinto egcwalisekile. Futhi uma ungasikwamukeli lokhu ngenhliziyo yakho, uzohlala untengantenga phakathi kokuqiniseka nokungaqiniseki, futhi umhlaba wonke uzobonisa lokhu kungantengantengi emiphumeleni. Ngakhe amandla okukholwa ohambweni, ngisho nangaphandle kokuqonda. Futhi lokho kwakumela okunye kokunqoba okukhulu kakhulu ohambweni lwami. Ngoba ingqondo ifuna ukulawula, kodwa ingqikithi ifisa ukwanda. Futhi ukulawula akusoze kwaholela ekwandeni. Indlela kuphela yokuguquka ukudedela ukwesaba, ukuyeka, nokuqhubeka ngisho noma ungayiboni indlela yonke. Ngakho-ke, uma uzithola ucwiliswe kumandla athile futhi ubona ukungabikho kokunyakaza, yiba nokuqiniseka. Qhubeka. Impilo ayintengantengi, ivele ihlole izinga lokukholwa kwakho. Futhi uma ubonisa ukwethemba okungokoqobo, umhlaba wonke uyathobela futhi uvula zonke izindlela. Isihluthulelo silele ekuqhubekeni phambili, ngisho nangaphandle kokuqonda okuphelele. Ngoba kulapho kanye, ngaleso sikhathi, lapho okungenakuthintwa kuqala ukusebenza ngendlela ekuthandayo. Isikhathi sezinsuku eziyisikhombisa, ngifuna ube ngumqapheli obukhali wengqondo yakho. Abantu abaningi bachitha impilo yabo besabela nje, bengaboni ukuthi bagcina iphethini efanayo yamandla usuku nosuku. Bavuka, bathathe umakhalekhukhwini wabo, bahlangabezane nezindaba ezingezinhle, babheke izibopho zabo zezezimali, bese ngokushesha bekhetha isimo sosuku lonke. Bese kamuva bayazibuza ukuthi kungani kungekho okushintshayo. Kulezi zinsuku eziyisikhombisa, uzozenza ngendlela ehlukile. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuba ubambe umakhalekhukhwini wakho, vala amehlo akho bese uzibona ngeso lengqondo uphila impilo oyifisayo ncamashi. Cabanga ukuthi kungaba njani ukuvuka unokuthula, ngomuzwa wokuthi ukuqondile lapho kufanele ube khona. Gxila emzini ohlala kuwo, kubantu abakuzungezile, nasenqhubekeleni phambili yakho yansuku zonke oyakhile. Zibone ungenamthwalo, uvikelekile, unokubonga. Kuzwe. Lokhu kubaluleke kakhulu, ngoba umhlaba awuphenduli kulokho okucabangayo, kodwa kulokho okuzwayo ngamandla nangokukholwa okukhulu. Umuzwa yiwona osheshisa ukubonakaliswa kwezinto. Uma uzwa okuthile ngobuqiniso, ingqondo yakho engaphansi kwesazela ithatha leyo mikhondo njengomyalo. Ayihlukanisi phakathi kwalokho okubambekayo nalokho okuzwakala ngokujulile. Yingakho, uma uhlala unokukhathazeka, ugcina uheha izizathu eziningi zokungalali kahle. Futhi uma unobuntu obugcwele injabulo, amathuba abonakala eza ngokwemvelo. Akukhona okwenzeka ngengozi ukuhambisana. Kulezi zinthambo eziyisikhombisa, ngifuna usungule lobu buhlobo ngamabomu. Vuka uzisho ukuthi, namuhla, ngikhetha ukukhanyisa ubuningi, ukuphepha, nokwazisa. Futhi ungaphindi njengomshini, kusho njengomuntu okhetha ngempela ukuhlala kuleso simo. Kuleli qophelo, ngiyazi ukuthi ingqondo yakho izomelana. Izama ukudonsela emuva ohlelweni lwakho oludala. Izothi, lokhu kubuwula, akusebenzi, uzikhohlisa wena. Lokhu kulindelekile. Njalo uma kukhona enye yalezi zingoma ezivelayo, phefumula bese ukhumbula. Isenzo esilula sokukhetha umqondo omusha sesivele sishintsha ingqondo yakho engaphansi kwesazela. Awudingi ukulwa nomcabango ongafanele, vele uwufake esikhundleni esinye. Njengesibonelo, uma ingqondo yakho ithi, angikwazi, phendula ngaphakathi, nginamandla, ngiyafunda. Uma ithi, lokhu kuyinkimbinkimbi, memezela, kuba lula njalo ngosuku olusha. Ubuchopho bufunda ngokuphindaphinda nangemizwa, futhi uma uphinda kakhulu ngemizwa, yilapho usheshisa khona ukungena kwephethini entsha. Kuso sonke lesi sikhathi, hlala uqaphile ngemikhondo yakho. Naka amagama owasebenzisayo, indlela okhuluma ngayo, namandla ezingxoxo zakho. Ukukhuluma ngokushoda, ngokwesaba, nangezinkinga, kufana nokunisela inhlabathi yokusweleka. Ngakho-ke, kulezi zinthambo eziyisikhombisa, zenzele isifungo, ungakhulumi ngezinkinga, kodwa ngamathuba. Lapho umuntu eveza ukunganeliseki, ungahambisani naleyo mikhondo.
moyizela bese umemezela, konke kuya esixazululweni, ngiyaqiniseka. Uzoqaphela ukuthi abantu abaningi abakujwayele lolu hlobo lwempendulo, kodwa akubona obaxhumana nabo, ingqondo yakho engaphansi kwesazela. Futhi kungenzeka ukuthi ohambweni olwesithathu noma olwesine uzoqaphela ukuhambisana okungavamile. Ucingo olungalindelekile, isimemo, ukuqonda okusha, umqondo ohambisanayo. Ungakubizi ngenhlanhla, kubize ngokuhambisana. Uqala ukukhipha imikhondo ehlukile futhi impilo iyaphendula. Kungase kube kancane ekuqaleni, kodwa yilokhu okwenza konke ukushintsha okukhulu kuqale, ngobuhlakani, ngaphakathi, cishe ngendlela engaqashelwa, kuze kube yilapho kungasenakuphikwa. Ngikhumbula kahle okokuqala ngizwa lokhu. Ngesikhathi esinzima, ngikhetha ukwenza ngcamashi le ndlela. Ekuqaleni kwabonakala kuwubuwula, kodwa ngakhuthazela. Ohambweni lwesihlanu, umngane omdala wangisondela ngethuba lebhizinisi elashintsha ngokuphelele isimo. Isigameko senhlanhla asasingenakuchazwa yingqondo, kodwa sihambisana ngokuphelele nokudlidliza engangikukhanyisa. Isithiyo esikhulu ozobhekana naso kulezi zintambo eziyisikhombisa akuzona izimo zangaphandle noma izimo, ukuphambana kwakho. Abantu bayadela ngaphambi komphumela ngoba bafisa ukubona ngaphambi kokukholwa. Nokho, umthetho usebenza ngokuphambene, ukholwa kuqala, uzwe kuqala, bese kuphela lapho ubona khona. Ngakho-ke, zibophezele ekuqedeni isivivinyo kuze kube sekupheleni ngaphandle kokuphambuka. Akukhathalekile noma uhambo luzoba nzima, noma umuntu ekucasula, noma ukwesaba kuzama ukungena, gcina ukugxila kwakho. Buyela kumikhondo. Buyela embonweni. Buyela ekwaziseni. Uma uqhubeka ngobuqotho obunjalo, ungacabangi nje kodwa uzwe ngempela, uzothola okuhlukile. Izimo ezifanayo ezake zakucasula zizoqala ukulahlekelwa amandla azo. Abantu bazokuphatha ngendlela ehlukile. Imiqondo eyayilele izovela. Futhi okubaluleke kakhulu, uzoqala ukuzizwa ulawula, hayi imvelo yangaphandle, kodwa ingqikithi yakho, futhi yilokho okushintsha isimo sonke. Ngoba umhlaba awubanakekeli abakhonondayo, uyamukela labo abaqondisa amandla abo. Kulezi zintambo eziyisikhombisa, yenza sengathi usuwumuntu ofisa ukuba nguye. Hamba ngokuzethemba, khuluma ngobuhle, gqoka ngenhloso, khetha imiqondo ebonisa ukuthi uba ngubani. Ngokwenza lokhu, uzobe uthumela umyalezo onamandla engqondweni yakho engaphansi kwesazela, yilokhu engikukho manje. Futhi ingqondo yakho engaphansi kwesazela, ihambisanayo, izokwenza yonke imizamo yokuvumelanisa umhlaba obambekayo nalokhu kuqonda okusha. Impilo izoqala ukuzihlela kabusha ikuzungezile. Abantu abafanele bazosondela, amathuba azovuleka, ukuqonda kuzoqhakaza. Futhi uma ukubona lokho, ngeke nje ube uqeda umsebenzi, uzobe uhlangabezana nobufakazi bokuthi ukudlidliza okukhethayo ikona okwakha iqiniso lakho. Konke okudingekayo kuwe ukunamathela kulokhu ngokuqinile. Izintambo eziyisikhombisa. Ukukhanya okuyisikhombisa kokuqonda nokuzwa. Akukho ukuzivumelanisa nezimo, akukho ngizokwenza ngendlela yami. Vele ukwenze. Bese uqaphela ngamehlo akho ukuthi kwenzekani uma uba umakhi oqotho wemikhondo yakho. Ngoba uma ukudlidliza kwakho kushintsha, umhlaba wonke ushintsha nawe. Ingqondo yomuntu iyathandeka, kodwa futhi iyadukisa. Inamandla amangalisayo okwakha imibuso futhi, ngesikhathi esifanayo, inamandla amabi okubhidliza ukunqoba kwayo. Futhi isitha esisongela kakhulu akukhona ukwehluleka, akukhona ukwesaba, akukhona ukuntuleka kwamathuba, isithombe sakho. Le ncinyane eyakhohlisa ezenza sengathi inengqondo, njengokuqapha, njengedi ukuqonda okujwayelekile. Isithombe sakho yisona esihlebela, linda isikhashana eside, sicabange kangcono, qonda ngaphambi kokuba uqhubeke. Iyakukhohlisa ukuthi ukholwe ukuthi wenza ngokuhlakanipha, kuyilapho empeleni ulawulwa ukwesaba. Futhi ukwesaba okuzifihlile njengengqondo yikona okugcina iningi labantu lingenzi lutho. Iminyaka eminingi ngangilangazelela ukwazi konke. Ngangifisa ukuba ngikholwe ngokuphelele ukuthi izinto zizohamba kahle ngaphambi kokuba ngiqale. Ngangifuna ubufakazi, iziqinisekiso, izinkomba.
futhi ngenxa yalokho ngabambezela amathuba amaningi. Kuze kwafika isikhathi esithile, ngabona iqiniso elashintsha ngokuphelele impilo yami, ukuqonda akusoze kwandulele isinyathelo. Kuvela ngemuva. Awuzwa ukuze uqale, uqala ukuze uqonde. Yilokhu okwenzeka kukho konke ukushintsha okukhulu endleleni yami. Ngesikhathi ngisungula inkampani yami yokuqala, ngangingenalo ulwazi lokuthi ngingayilawula kanjani ibhizinisi, ngangingenayo isu, ngingenalo ulwazi, nje isiqondiso esicacile, futhi ngazimisela ukusilandela ngokucophelela. Ingqondo yabikezela ukuthi ngizohluleka, kodwa ukholo lwaqinisekisa ukuthi ngase ngiqale indlela yami. Futhi ukholo lwanqoba. Abantu badida ukukholwa ngobunqabavu, kodwa ukukholwa kuyisiyalo sengqondo. Yikhono lokwenza ngisho noma ingqondo ifuna izincazelo. Isithombe sakho siyakudelela lokhu, ngoba sithanda ukulawula. Sifuna ukuqonda, ukukala, ukubikezela. Nokho, iqiniso liwukuthi impilo ayizivezi kulabo abalindela ukuqonda, iyaziveza kulabo ababeka ukuqiniseka kwabo. Futhi ukuqiniseka, noma kungase kuzwakale kuphikisana, kungenye yamandla anengqondo kakhulu akhona, ngoba kusekelwe emfundisweni yendawo yonke, konke okuzwayo ngokukholwa kuvame ukubonakala. Isithombe sakho sifuna iziqinisekiso zangaphandle, ingqikithi ifuna ukuthula kwangaphakathi. Futhi lapho unamandla okuthulisa i-ego ulalele umbono wangaphakathi, konke okukhona kuqala ukusebenzisana nawe. Nginayo engqondweni yami isimo esikubonisa lokhu ngokusobala okuphelele. Ngazithola ngibhekene nokukhetha okwakwazi ukushintsha ngokuphelele indlela yami, umsebenzi okwakuthi, ngokwengqondo ejwayelekile, uzwakale njengobuhlanya. Abantu abangizungezile baxwayisa, "Bob, lo msebenzi uyingozi kakhulu. Kuzokwenzekani uma ungenzi nzuzo?" Mina wangaphambili ngabe ngihlehle, kodwa ngaleso sikhathi ngalalela leyo ngoma yangaphakathi, ethule futhi eqinisekile, eyahlebela, "Kholwa." Futhi ngempela ngakholwa. Ngintule iziqinisekiso, ngingenayo enye indlela. Ngavele ngiqhubeka phambili. Kwakuyilesi sinyathelo ncamashi esangihola ekuthuthukeni okukhulu kakhulu ohambweni lwami lobuchwepheshe. Manje, ngiyaqonda ukuthi ukuba ngangingilinde ukwesaba kuphele, ngabe ngihlale nginganyakazi endaweni efanayo. Ukwesaba akupheli ngokuhamba kwesikhathi, kuphela ngesenzo. Futhi mhlawumbe yilena intambo enkulu egoba abantu emuva, ukuqiniseka ukuthi badinga ukulungela ngokuphelele ngaphambi kokuqala noma yikuphi ukunyakaza. Isimo esinjalo asisoze saba khona. Akekho ozizwa elungile. Ithuba elihle alikho. Okukhona ngempela yisikhathi lapho ukhetha ukuqhubekela phambili ngisho uqhaqhazela, ngisho ungaqondi, ngisho unokungaqiniseki. Ngoba kuleso sikhathi ncamashi lapho ubonisa khona umhlaba intando yakho yokusebenza esigabeni esiphezulu. Lapho ukudlidliza kuyashintsha, futhi yileso sikhathi lapho amathuba eqala ukubonakala. Indlela yokwethemba ikwembulela izindlela okungeke kucatshangwe ukuhlakanipha okungokwemvelo ukuthi zingahamba ngazo. Nokho, ingqondo yomuntu ngamunye, noma i-ego, iveza ubuqili bayo. Ayikwenzi ukulimaza ngendlela esobala. Izifihla ngemuva kwamazwi abonakala enengqondo, mhlawumbe isikhathi esifanele asikafiki. Ngingathanda ukucabanga ngokujulile. Ulwazi lwami lusaluncane kakhulu. Kodwa, uma ubheka eduze, uzobona ukuthi lezo zitatimende kumane kuyizifihlo zokwesaba okujule kakhulu, ukwesaba ukuphuma kulokho ojwayele. Futhi lapha kulele lokhu okungaqondakali, lapho uzama kakhulu ukuzivikela, kulapho uqhelela khona kulokho okufisela ngempela. Ukuqina kwangempela akutholakali ekuqondeni okuphelele, kutholakala ekwamukeleni ukukhula nokuthuthuka. Impilo ifaniswa nendlela egubuzelwe inkungu. Awukwazi ukubona lonke uhambo, kodwa kuphela ingxenye encane ephambi kwakho. Nokho, uma uqhubeka nokuhamba phambili, ingxenye elandelayo iqala ukubonakala. Inselelo ukuthi iningi labantu liyamana limile, lilinde inkungu ukuthi isule. Kodwa ayisuli ngokuphelele. Uyahamba, futhi indlela iyakuziveza njengoba uhamba. Lokhu kuyisisekelo sokholo. Ukucaca kuvela ngokunyakaza. Ukuqonda kuvela ngokuthatha isinyathelo. Akukho okuhlukile kulokhu.
Lapho nje ngiqonda leli qiniso, yonke into yaba lula. Ngayeka ukumelana nenqubo. Ngashiyana nesifiso sokujihlenga imiyalelo. Ngamane ngalalela. Kwakungokuzithoba okungokwenqondo lapho ngathola khona inkululeko yangempela. Ngoba uma uyeka ukulawula, amandla aphakeme ayathatha izintambo. Ungakubiza umthetho wendawo yonke, amandla okuqala, noma uNkulunkulu, igama alibalulekile. Ingqikithi ukuzinikela. Futhi lesi senzo sokudeda siyimfihlo ye-ego eyethusa kakhulu, ngoba siyayidiliza. I-ego ilahlekelwa amandla ayo lapho ukhetha ukukholwa. Mhlawumbe okwamanje uzithola ubhajwe kulokhu kungabaza okukhulu, uhlukaniswa phakathi kwalokho ingqondo ekubona kuphephile nalokho umphefumulo wakho okushukumisela ukuba ukwamukele. Futhi uma lokhu kuchaza iqiniso lakho, ngifisa ukudlulisa isifundo engasifunda ngemuva kwezinkinga eziningi kangaka, uma umphefumulo wakho ukubiza, ulandele. Ukwesaba kuzomemeza, i-ego yakho izophikisana, abanye bazoveza ukuphikisa kwabo, kodwa qhubeka noma kunjalo. Lokhu kungenxa yokuthi ukungaqiniseki kucisha amathemba amaningi kunokwehluleka kwangempela okungenzeka. Futhi umzuzu lapho ugcina uthatha leso sinyathelo esikhulu, into emangalisayo iqala ukwembuleka. Indawo yonke ihlela kabusha izinto ebezibonakala zingahlangene ngaphambili. Izenzakalo ezinhle ezingalindelekile ziyahambelana. Izixazululo ziyavela. Abantu abafanele bayabonakala. Ukudlidliza kwakho kuyashintsha. Futhi ngokungazelele, yonke into iqala ukuba nengqondo. Ukucaca kulandela isenzo. Ngaso sonke isikhathi emva kwalokho. Kungakho imiphumela ihlukana kangaka phakathi kwalabo abanokholo nalabo abazinikele ekuhlaziyeni. Umuntu ohlaziya uchitha impilo yakhe efunda ibalazwe, lowo onokuzethemba uhamba uhambo ngokuqhubekayo. Futhi ekugcineni, akuyena ohlakaniphe kakhulu oguquguqukayo, kodwa oqiniseke kakhulu. Impilo iklomelisa isibindi, hayi ukungabaza. Umqondo wendawo yonke awuqondile, uyadlidliza. Uheha lokho onokuqiniseka okwanele ukuba wenze ngakho. Ngakho-ke, uma kunesinqumo obulokhu usihlehlisa, ibhizinisi, iphupho, noma isinyathelo esikwesabisayo, mhlawumbe yilokho kanye okuyisango lesahluko esilandelayo empilweni yakho. Ungalindi ukuqonda okuphelele ngaphambi kokuqala. Thatha leso sinyathelo sokuqala, futhi ukuhlakanipha kuzokulandela. Ngoba ukucaca akusona isiqalo, kungumvuzo wokuthi ubeke ukwethemba kwakho. Iminyaka eminingi, ngangikholwa ukuthi impumelelo yami yayincike ezintweni zangaphandle, njengemakethe yezezimali, izinqubomgomo zikahulumeni, inhlanhla nje, noma abantu abaseduze kwami. Lapho umnotho uqhakaza, ngangizizwa ngiphephile. Lapho kwenzeka isithiyo esithile esizweni, ngangizwa ukwesaba. Kwakungathi ukuqina kwami ngokomzwelo nokuqina kwezezimali kwakuboshelwe entweni engaphezu kwamandla ami. Kwakungaleso sikhathi lapho ngabona ukuthi impilo yami yayilawulwa kangakanani yilokho engikubiza ngokuthi uhlelo lwezezimali lwangaphandle. Lokhu kuyisakhiwo esishintsha njalo, esidala ukuguquguquka futhi sikwenza ukholwe ukuthi umane uyigiya elincane ngaphakathi komshini waso omkhulu. Nokho, iqiniso ukuthi kukhona uhlobo lwengcebo olunamandla futhi oluzinzile kakhulu, umnotho wakho wangaphakathi. Umnotho wakho wangaphakathi uyinhlanganisela yezinkolelo zakho, imizwa yakho, nezimo zakho zengqondo ngempilo. Yiwona amandla angempela ashukumisa izimpumelelo zakho zezezimali, inhlalakahle yakho, ngisho nomuzwa wakho wokuthokomala. Uyakha isisekelo esingabonakali lapho konke okunye kwakhiwe khona. Kwaba umzuzu engiqala ukuwakhulisa lo mnotho wangaphakathi lapho izimo zami zangaphandle zaqala ukushintsha. Ngafunda ukuthi noma ngabe umhlaba wawugwedla phakathi kokungazinzisi nokululama, ngangikwazi ukwakha umuzwa ojulile wokuqina ngaphakathi kwami. Ngoba uma uhambisana nengcebo yangaphakathi, akusabalulekile ukuthi idola liqina noma liyancipha, ukuthi ukukhuphuka kwamanani entengo kuyakhula, noma uma umkhakha wezezimali ubhekene nokwehla, izinga lakho lokudlidliza lihlala liqinile, futhi yilelo zinga elibumba amathuba akho. Ngikhumbula kahle umzuzu lapho leli qiniso langicacela ngokungangabazeki.
Ngesikhathi leso, wonke umuntu eduze kwami wayekhuluma ngokwehla komnotho, ukuncipha kwezimali, nokuqothuka kwamabhizinisi. Abezindaba babehlala bekhuthaza ukukhathazeka. Futhi njenganoma ubani, ngaqala ukuzwa ubunzima balowo moya owawugcwele yonke indawo. Kwaze kwathi ngolunye usuku, ngesikhathi ngicabanga ngokuthula, ngabona, inkinga akulona uhlelo lwezezimali. Inkinga yindlela engisabela ngayo kulo. Ukudlidliza kwami kwakuhambisana nokushoda, ukungakhululeki, nokucindezeleka, futhi indawo yonke yayimane ikubonisa lokho kimi. Ngakho, ngenza isinqumo esiqinile sokushintsha. Esikhundleni sokudla izindaba ezimbi, ngaqala ukwamukela imibono ephakamisayo. Esikhundleni sokuhlala ngicabanga ngokushoda, ngaqala ukubonakalisa ukubonga ngalokho enganginakho kakade. Esikhathini esifushane kakhulu, ngaqaphela amathuba amasha eqala ukuvela. Isimo somnotho wangaphandle sasingakashintshi, kodwa esami sase sishintshile ngempela. Futhi kwakuyibusa lami langaphakathi elalishintsha isimo sami sezezimali. Uma uliqonda ngokugcwele leli qiniso, uyabona ukuthi sonke isikhathi senhlekelele siyinkohliso. Kungumbonakaliso ohlangene wokukhathazeka kwabantu abaningi. Uma uvumela ukuba udliwe yilokho kudlidliza, uzoqala ukusebenza ngezinga elifanayo futhi, ngokungenakugwenywa, uzoheha imiphumela efanayo. Nokho, uma uhlala uqinile, udlidliza ukuzethemba, ukubonga, nokuhlakanipha, uzoba isibani sokuqina phakathi kwesiphithiphithi. Futhi yilokhu okuhlukanisa labo abachumayo kulabo abalahlekelwa yikho konke. Cabangela lokhu, kuso sonke isiphithiphithi esikhulu somlando, kuhlale kunabantu abaphumelelayo. Ngesikhathi sokwehla komnotho, ukungqubuzana, nokuwohloka komphakathi, abaningi bewa, abanye bakha imibuso. Akukhona ngenhlanhla nje, kodwa ngenxa yokuthi babekhulisa ikhono lokusebenza ngokuphatha izinsiza zabo zangaphakathi, kunokuba basabele ezimeni zomhlaba wonke. Yilokhu kanye engakwenza. Ngakhetha ukuyeka ukuphila ngokusabela ezimeni zangaphandle. Ngakhetha ukuba umthombo, hayi umphumela. Ngayeka ukukhathazeka ngalokho okwakungaphezu kwamandla ami futhi ngaqala ukutshala kulokho okwakuphelele emandleni ami, ingqondo yami. Futhi lapho imicabango yakho iguquka, konke okunye kuyalandela. Ngaqala ukucabanga ngokuhlukile, ukuzizwa ngokuhlukile, nokwenza ngezindlela ezintsha ngokuphelele. Lokhu kushintsha kwengqondo kwangihola emiphumeleni engakaze ibonwe ngaphambili. Namuhla, kanti abanye abaningi balinde ukuthuthuka esimweni somhlaba wonke, mina ngiqhubeka nokwakha inhlalakahle yami nsuku zonke, ngemibono engiyihlakulelayo, izinqumo engizenzayo, nokudlidliza engikhetha ukukhipha. Iningi lesintu likholwa ukuthi lidinga izinsiza zezimali eziningi ukuze lizizwe liphephile, kodwa iqiniso liphikisana ngqo nalokho, kungokuzizwa uphephile, ulinganisela, futhi uchumile ngaphakathi lapho imali iqala ukugeleza kuwe. Ngoba ingcebo iyinhlobo yamandla, futhi amandla alandela indlela yokubona. Wake waqaphela ukuthi abantu abakhathazekile nabafisa imali kakhulu babonakala beyixosha. Ngenkathi labo abathulile, abazethemba, futhi abanenhloso ecacile bayiheha kalula. Lokhu akusona isenzakalo nje, kungukuvumelana. Kungukusetshenziswa kwesayensi yomzimba engqondweni. Uma ucabanga ngokushoda, ingqondo yakho engaphansi kwesazela ihumusha lokho njengesifiso sokushoda okwengeziwe. Uma ugxila engcebweni, iyakuqonda ukuthi kumele iveze okwengeziwe kuyo. Futhi lokhu akukhona okwezimali kuphela. Ukuphathwa kwezinsiza zakho zangaphakathi kuthinta zonke izici zokuphila kwakho, ubudlelwane bakho nabantu, impilo yakho engokomzimba, amathuba akho, kanye nokusungula izinto ezintsha. Konke okuhlangenwe nakho kwakho kwangaphandle kuyisibonakaliso sokuvumelana kwangaphakathi okukuhlakulelayo. Kufana nokuthi ingqondo yakho ingumshini wokuprinta nomhlaba, iphepha. Uma umbono wangaphakathi uphambene, ikhophi izohlala ibonakala ifiphele, futhi ukumane ushintshe iphepha ngeke kukulungise. Kungumbhalo wokuqala odinga ukuhlelwa kabusha. Futhi lowo mbhalo uhlelo lwakho lwezinkolelo. Isikhathi eside kakhulu, ngangiphila ngikholwa ukuthi impumelelo yayiwumphumela womzamo omkhulu, wokulwa okungapheli, nokukhuthazela okukhathelayo.
Namuhla, ngiyabona ukuthi impumelelo iyindaba yokuvumelana. Igeleza ngokwemvelo kusuka engqondweni ezolile nasemoyeni obongayo. Uma unokuthula, izenzo zakho ziqondiswa ukuhlakanipha okukhulu. Uma wethemba, izinqumo zakho ziba ziqinile. Uma udlidliza injabulo, uheha abantu abakhuthazayo empilweni yakho. Ingcebo yangaphakathi akuyona nje umqondo ongokwethiyori, imele isu elisebenzayo lokuchuma. Ikunqandele ezinkingeni zangaphandle, yakha isisekelo esiqinile nesingaphuki phakathi kwenhliziyo yakho. Ngaqala ukwakha inhlalakahle yami yangaphakathi lapho ngayeka ukusabela ezintweni zangaphandle futhi ngaqala ukwakha iqiniso lami. Kwakungukushintsha okunjena okwangenza ngakwazi ukwakha impilo yenkululeko yangempela. Namuhla, ngenza imisebenzi yami noma ngabe ngifisa kuphi, nanoma ubani engimkhethayo, nangendlela engiletha injabulo. Lokhu akukhona ngenxa yesivumelwano esithile sangaphandle, kodwa ngenxa yokuthi ngenza isinqumo esiqinile sokuzivumelanisa naleli qiniso nsuku zonke. Futhi okunamandla kakhulu ukuthi le mpumelelo ingafinyelelwa yiwo wonke umuntu. Akukhona ngemvelaphi yakho, inhlanhla yakho, noma ingcebo yezinto oziphethe. Kunalokho, kuyindaba yokuzikhethela okunenhloso nokuphikelela. Ukukhetha ukuyeka ukubunjwa yizimo zakho zezezimali, bese kunalokho, ube ngumdali wakho siqu. Isinqumo esingenakuphikiswa sokuhlala uqinile, noma ngabe umhlaba wangaphandle ubonakala uwa. Ngoba indalo imane nje ibonise isimo sengqondo yakho yangaphakathi. Futhi lapho ingaphakathi lakho lichichima, indawo ekuzungezile iphoqelekile ukubonakalisa leyo ngcebo. Ingcebo yangempela ayiqali ngemali engena ku-akhawunti yakho yasebhange, kodwa ngomuzwa wokwaneliseka ohlala ngaphakathi kwesiqu sakho. Ngokulifaka ngaphakathi nokusebenzisa leli qiniso elijulile, uzoqaphela ukuthi umthombo wamandla omkhulu ubusohlala ngaphakathi kuwe. Kungaba ukuqonda okusha, inkumbulo ekhohliwe, noma mhlawumbe isiqiniseko esinamandla sokuthi usukulungele uguquko lwangempela. Ngakho-ke, thumela lo mlayezo kumuntu obaluleke ngempela. Othile okungenzeka edinga kakhulu ukuwa lamazwi manje, othile olwabuthule ezama ukuthola indlela yakhe, futhi ongashintsha ngokuphelele indlela yakhe ngokuzinikela okukodwa okulula ekushintsheni kwangaphakathi. Ngiveza ukubonga kwami okusuka enhliziyweni ngokuhlala nami kuze kube manje, nangokunikeza lesi sikhathi ekwandiseni ukuqonda kwakho nasekuqiniseni ingcebo yakho yangaphakathi. Qhubeka nalolu hambo nami, ngoba isiqongo sisazoza. Ngibheke ngabomvu ukukubona ekuqopheni okulandelayo.